Yeah, nganizakwethu, this is Durban Network. Sikukhaba khaphu eWema indebe enkulukazi eSouth Africa, indebe enkulukazi eyilocal. Namhlanje ke sibambene sibuyile khona, sibuye eMlazi Mthethweni kadi la sibambene khona kuyona ikhaba khaphu. Zaphinde zabambana futhi nasesayidini la kuphi laseWema njengamanje njengoba uzumsindo inkundla iyahlokoma. Ngizwile ke bathi i2 for Joy iyona ke seground njengamanje zibambene kushunquthula ingane yakwethu. It is Khawa Cup, the biggest cup. Ungalenzi iphutha. I-organizer uyena ke umfoka Mkhize uKhabazela. Siyazi ukuthi kuthi ngalesikhathi sonyaka abantu baphume ngobuningi babo bezobuka iKhaba Cup. Emlazi isigcwele ihlwele inkumbi ngeinkumbi zabantu zizobuka yona iKhaba Cup. Naku la eWema inkumbi ngeinkumbi zabantu zizobuka yona iKhaba Cup. Uzokhumbula ukuthi umqhudelwano lo osozenzele igama iSouth Africa yonke kakhulukazi kwi-region yaseThekwini. Sikhona ke nathi siyi-Durban Network sizokuthulela konke ongafisa ukwazi nokwenzeka kuyona iKhaba Cup. This is Durban Network. Danko.